waseNazaretha umholi wethu noma uMoses wethu wanamhlanje bazalwane, ngoba bazalwane kukhona umuntu okusuke efuneke ehola umkhumbi bazalwane. Uma engekho driver ayikwazi imoto ukuthi ingahamba bazalwane, kodwa kudinga ukuthi kube khona umuntu oyidrivayo ayisela kufanele ukuthi iye khona. Haleluya. Asi-drive kanye kanye bazalwane imoto, i-driver umuntu oyedwa. Haleluya. NoMoses ke ngalezi insuku zakhe emhleni yakhe waye ngokhethiwe ukuthi uzodriver uIsrayeli ukukhipha eGibhithe awuseKhenani. Haleluya. Angakaqala ukushumayela bazalwane, oyizwi lami nje phezulu. Haleluya. Asibingelele umama engekho phakathi kwethu, sibingelele ubaba uMabhena, siyabingelela egameni lika Jesu, siyabingelela ubaba uNkosi osithintela kahle lapha ogophu, siyabingelela usiswa ayibimshayela izandla benithi angekho ke mina ngibona nje noma ngilethi ngithatha usindi ngiyabuza nokubuza ngiyashushubuza. Siyaxolisa ukushiya egameni lika Jesu, ngiyathemba ukuthi awusikotelanga kusho yena. Oh hayi usho bezosilethisa lo yamzalwane. Haleluya. Siyabingelela usisi wami lapha engihlala naye endlini, ngithe sengiphuma nje ngomnyango uthi siyana esontweni ngithi ngiyaphuma nje ngiyahamba. Ngiyaphuma nje ukungibona ngiyodumisa imoto uhlangane nami ngihamba, kodwa ngiyabonga ukuthi indlela esheshise ngayo 1 2 3 nje sahamba bazalwane. Kusho ukuthi besevele ready. Haleluya. Asimshayeleni izandla enkulu. Ngiyabingelela abazalwane bethu labo sibaphizana abafikayo. Haleluya. Asimsukumisile la ekhaya umuntu ngoba engazathi le sonto abafuni ukusukunyiswa, abafuni athi angeke bazomsukumisa. Ngisho ekhaya mangihamba nabo babethi mabeqala bethi akusukunyiswa nani, babuza lokho kuqala akusukunyiswa nani. Mase ngishilo ukuthi hayi akusukunyiswana sesizohamba, kodwa bakusukunyiswana nathi hayi angayihambela, hayi hamba ke esontweni lakho elakho. Bazalwane ngiyabonga ukuthi mina anginankinga ngesonto ukuthi kuthiwa yelami noma